Ngithi wenyaka omusha ngicela ukubuza ukuthi ngibatshene noma wena uzobatshena. Uma ungabatsheni-ke mina ngeke ngifele ngaphakathi emzweni yabantu lapho engiphila khona. Ngeke ngingabatsheni, ngiyabatshena. Ngibatshene yini ukuthi wena nonyaka odlule nizalwa umzalo yedwa 365 days, ngakho-ke ngiyabatshena. Ngeke ngifele ngaphakathi mina emzweni yabantu lapho engiphila khona. Ngibatshena yini ukuthi uma kusekhona othanda ngeqiniso emhlabeni lothando lamanga usazoqhubekela imali ehlezi ekhala ubusuku nemini ngenxa yomuntu ongenandaba naye. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi ukhona usazofaka ama-CV ngapha nangapha kodwa lutho ukuqashwa uzuphela unyaka ehlezi ethembe kanti kudala nethemba labaleka kubantu. Nyaka omusha ngicela ukubuza ukuthi ngibatshene nani noma iwena ozobatshena, kodwa-ke kulungile uma ungabatsheni yimina engizobatshena. Phela ngikwazi ukufela ngaphakathi emzweni yabantu lapho engiphila khona. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi emndenini bakhona abazoqhathaniswa uma ngabe sekukhona sebesebenza beze begxile ey'nkampeni kaFaro ukuze bekhohlwe zenkinga, ngoba uma kubizwa i-meeting emndenini bona hhayi noma bengekho nje abanendaba sebezwa nje kumakhelwane ukuthi hayibo emndenini kuhlelwe into ethize, kahle kahle bona bafana nabantu asebashona. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi kukhona isifo baphathele sona, isifo esohlukanisa iy'hlobo nabangani sibashiye bekhala. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi kukhona nalokho kusazosidumaza masivula umsakazo, sivula umabonakude, sixakeke, sithwala amakhanda ukuthi usibani emhlabeni akasekho. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi ukhona osazomthatha owusize emphakathini. Nyaka omusha ngibatshene yini ukuthi nakulokhu sengenzeka sivotele abantu abangenandaba nathi, abangayilethi intuthuko, abanendaba nezisi zabo. Nyaka omusha ngicela ukubuza ukuthi ngibatshene noma uzobatshena, kodwa kulungile-ke uma ungabatsheni mina ngizobatshena. Angikwazi ukufela ngaphakathi phela emzweni yabantu lapho engiphila khona. Nyaka omusha ngicela ukubuza ukuthi ngibatshene nani noma wena ozobatshena, kodwa uma ungabatsheni-ke mina ngiyabasisa ngizobatshena ukuthi kukhona iciko hayibo elisebenza ngamandla, umsebenzi walo futhi omuhle, kodwa lutho umasipala wangakubo ukuxhasa. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi wena kuningi impela osakuphethe, hayibo isifo ey'hlukahlukene ezohlukanisa iy'hlobo nabangani. Ngibatshene nyaka omusha ukuthi ukhona umzali ozovalisa umntanakhe ebuza ukuthi ngikuphathele mase ngibuye edolobheni, mase kubuye impahla kanye nabomthetho sebelethe umbiko ukuthi emhlabeni sebeshikile. Nyaka omusha ngibatshene yini ukuthi ukhona umntwana ophuma kandwana ozofunda ezegogoda mase kumele egqoke ijazi kuthuza vele waphathwa ikhanda noma vele wayilengisa noma ushayiswa imoto ushone ngendlela engaqondakali. Nyaka omusha ngicela ukubuza ngibatshene nani noma iwena ozobatshena, kodwa-ke kulungile uma ungabatsheni mina ngizobatshena ukuthi kuningi kakhulu wena okuphethe kulo nyaka ozohlukumeza. Ngibatshene nyaka omusha ukuthi kukhona abasazoshada, kukhona abazothola imisebenzi. Ngibatshene yini ukuthi kukhona abazobhidlikelwa imishado. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi bakhona abasazobangelwa zinkinga ey'hlukahlukene beze begxile ey'nkambeni kaFaro ngethemba lokuthi mhlawumpe iy'nkinga zizoshabalala kodwa lutho ukushabalala. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi ukhona nakulokhu umntwana ohlakaniphile esikoleni kodwa-ke ozobonakala eseyaluza emgwaqeni esecosha amaphepha ngendlela engaqondakali. Nyaka omusha ngicela ukubuza-ke ngibatshene noma iwena ozobatshena, kodwa-ke kulungile uma ungabatsheni mina ngiyabatshena ukuthi nakuningi okuphethe kulo nyaka. Imbongi yasenhlathi. Nyaka omusha ngicela ukubuza ukuthi ngibatshene noma uzobatshena. Kulungile-ke uma ungabatsheni mina ngizobatshena. Phela emzweni yabantu lapho engiphila khona angikwazi ukungabatsheni. Ngibatshene yini ukuthi ukhona umzali ozokhuleka ubusuku nemini ekhulekela impumelelo kumntwana wakhe, ethi umntwana wakhe mase ephumelele seqala seya phambili nempilo sezovusa la kubi ekhaya mase wena uyamthatha emhlabeni umshiye ekhaya umzali wakhe. Ngibatshene yini ukuthi nakulokhu kusengenzeka sibangcwaba abazali bethu okanye kube yibona abangcwaba thina. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi kukhulu impela osasiphathele khona isililo ukumaye ubusuku nemini. Ngibatshene yini nyaka omusha ukuthi bakhona abasazobiza ukuthi wena ngowabo ngenxa yokuthi konke kuhamba kahle. Ngibatshene yini ukuthi nyaka omusha ukuthi wena ukhona abasazokuduba bethi hayi cha ngathi lo nyaka impela uphiwanga mina. Ngibatshene yini nyaka omusha kukhulu osasiphathele khona. Nyaka omusha ngibatshene yini noma iwena ozobatshena, kodwa-ke uma uthule-ke mina ngizobatshena. Ngeke ngifele ngaphakathi ngoba emzweni yabantu ilapho engiphila khona.